Sengizwe. Sengizwe. Kulokhu dukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe hamba phambili ngezo mina ke umpeze kuntuthu ngakhumalo bathi i-last born yamagumede uma ukuthi mhlawumbe usemusha la ekhaya ngizophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi-ke nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu. Engumsakazi ukhozi FM laphana ungizwe umfo kaMchunu usephinde wagadlwa laphana egadlwa insizwa umfo kaNdukuzempi laphana u-alo umfo kaMgube embuza laphana esho ukuthi kahle kahle usafaka laphana umqhele wenja laphana, wachaza ke okuningi laphana, kodwa ngale mhlawumbe ukuthi ekuchaze mina kakhulu angivele ngidedele leyo mpahla uzizwele ukuthi lithini umfo kaNdukuzempi laphana mangabe edala bhichunu ungizwe umfo kaMchunu. Hawu nakho ngikhohlwa wecingwane yeqiniso ni. Ngizwa kuthiwa usafaka umqhele wesikhumba sentsha nkabi yami. Yini ukubheda kwezinto njalo? Hey madoda, anokhuluma phela bafethu siyanazi. Sinisize la singanisiza khona madoda kunokuthi usungazuhlinze nje impela wenza umqhele. Hayi nkabi yami. Ya, kanti-ke ngakolunye uhlangothi futhi nayo insizwa laphana ungizwe umfo kaMchunu engenkathi iqeda ukutalajwa laphana akayibangi ithule naye besiziphendulela ngokaye ngalokhu mhlampe ngiloku futhi ngichaza kakhulu angivele ngidedele ichunu lisikhulumele lona ngaze ukuthi ke iyona clip benginiphathele nosuku namhlanje, ngakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi ke nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Nisiphathe kahle, ningakhohlwa ukungilandela ku Facebook at Radio Nkeso. Libe usuku olumnandi, ngithanda kakhulu. Iy'ntatheli zingiyibuzele ngizizwa unjani? Unjani? Yafuthi. Yasho. Eyi. Cha mina ngibonga ukukhohlwa leli khehla. Hayi leli khehla hayi hayi hayi. Ukuba nowashe limhlophe wathola i-coaching efana nakho emgube. Hayi ngabe usekhona. Hey, uyathelela hayi. Uyathelela phuthu abantu. Ugugile uyafosta ulokhu uthi ukhona ungekho udilika mina kanjena mfowethu. Ayi cha mfowethu, okunye ngitshene khona kuyikho mfowethu, nami kuyangiluma nje kuyimanje. Nayi yobe nkabi yami, yobe cingwane ngoba usuyalunywa nkabi yami, zenwaye zenwaye nkabi yami ngoba usuyaluma. Umthetho wabo phela onyawo uphuma kwabathela ngamanzi balunywa kuze kuyoshona ilanga. Zenwaye nkabi yami.